Sinesihle. We. Sinesihle. We. Hey, awusondelelana. Hey, kunento engiphatha kabe ngifisa ukuxoxela yona. Sekuyini manje? Uthi uyawabona lamathuna ndodana. Lamathuna ubufakazi ukuthi kwakunemzimba naye iphokophele namhlanje silele kwabandayo. Awufakazi bokuthi kuyenzeka amaphupho, isifiso nemicabango emihle kungcwatshwe nawo umzimba. Uthi lo mhlaba mntanami uyitokodo lomhambi, sebenza kusakhanya, sikho isikhathi sokudlala. Athathe ithawula asule umjuluko obusuxubene nezinyembezi usizi. Athi ngiyamkhumbula ubaba ongizalayo wangishiya ngisemncane. Ubenesifiso ezinhle ngami, imicabango yakhe ijuza amaphupho amahle ngami. Akusilo na ithune lamgqiba nayo yonke leyo mcabango amaphupho. Ngasala-ke mina ngumhlambi kaze lusile umtshingo bethi ubani undinga sithebeni. Futhi noma sekuyiminyaka wangishiya kepha namanje ngisambona emicabangweni yami, emaphusheni ami, ngisalizwa izwi lakhe. Uthi mntanami kunjalo kulo mhlaba. Kuyenzeka amaphupho akho angcwatshwe ukuphangalala kwezihlobo zakho nabazali bakho. Uthi ngifisa sengathi ngizalwa kabusha komunye umhlaba lapho ngiqhelelene khona nemicabango yami. Uthi lapho ngingakukhumbula komhlaba omdala ngiye ngiphuphe kabusha nami amaphupho amasha. Ngoba njalo emqondweni wami makuvundla amaphupho amahle, imicabango yami iba lugongolo. Ithi kuyafana mina ngashiwa ngabazali ngisemncane, ngasekhaya ngakhula ngihlupheka, akukho empilweni okuzongilungela. Leyo micabango iyona ekhathaza umzimba, ngizizwe ngiphelelwe umdlandla wokuphokophelela. Ukuthi ngihlale nginganyakazi esimeni engikusona kuze kulamale ukufa. Ey, iyona engivalele ekopini engenza ngikholwe ukuthi mina ngifanele ukuhlupheka ngiyoze ngife. Ngike ngihlale ngedwa ngizidla amathambo egumbini lemicabango yami, ngizibuze imibuzo. Ngabe washonaphi lowa mntwana oyenamaphupho amahle nemicabango eqhakazile? Washonaphi lowa mntwana oyenokuzithemba, wayibona ukukhanya kubumnyama, ithemba ekwehluphekeni? Ngizifune ngingasitholi, ngigcina ngokuhlengezela izinyembezi. Uyakwazi ukufa uphila uthi usaphefumula usakhuluma kodwa usuyisidumbu ngoba alisekho ushintsho ofika nalo empilweni. Mntanami, mntanami, mina sengiphelelwa amandla okuphokophelela zonke izifiso nemicabango emihle ngishiya kuwe. Sebenza kusakhanya mntanami. uZakes the Real Star.